Sanibingelela ababukeli beBlaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Hleli with your girl uLungsta. Ningakhohlwa-ke isicelo sethu se-support please. Siyafisa ukuthi-ke nasifinyelele kuzo zonke iy'ndawo la khona abantu abadinga usizo. Ama-banking details athi ayavela lapho kwi-screen. Ungakhohlwa nje ukuphosa lapha esivivanyeni noma imalini namandla akho ukwazi ukuthi sikwazi ukuqhubekele phambili ngomsebenzi. Namhlanje sihleli bhuti omncane othi ufisa ukudalula imfihlo. Sawubona. Sawubona njani sisi wami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Nasiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uvela kuphi? Sanibonani babukeli emakhaya. Mina ngisuka le eNquthu. Phuma eNquthu. Yebo. Okay, no siyakwamukela. Ngoba wazi ukuthi lolu uhlelo lokuthi sikhipha izimfihlo. Ithini imfihlo yakho? Oh hayi, shuthi ekuzaleni kwami ngazalwa mina ngumuntu wesimanga. Ngoba ungibona nje kanje ekuzaleni kwami kodwa ngangumuntu wesimanga. Okay. Ekhaya umama unabantwana abawu-3, abafana abawu-2 bese kuba yimina-ke intombazane yokugcina. Oh, intombazane. Yebo. So manje ngoba unentshebe angithi siyalapho ingakho ngithi ngiqale ngichazele kahle. Okay. Shuthi sisakhula vele bengikhula nabafana. So nje into eyenziwa abafana nami ngangiyenza. Mawukuthi kudlala amabhayisikili, kudlalwa ibhola nami bengidlala nami. Kahlahle ukukhandeka kwami ngasho ukuthi owomuntu wesilisa kodwa mina bengiyintombazane. Okay. Shuthi manje into eyenzekile ukuthi ngiqedile isikole ngo-2017. Ngeza eThekwini ngizozama impilo engcono. Okay. Kwahlanganiseka. Vele kwakuyisifiso sami ukuthi ngishintshe ubulili. Okay. Shuthi ngihlanganisileke ngabushintsha ubulili ngenza i-human transgender ngoba sengiyumfana-ke manje kodwa ekhaya abakwazi lokho, abakakwazi. So ubone nini ukuthi-ke na ufisa ukushintsha ubulili? Into eyafika nini kuwena leyo? Into eyafika kudala ngoba imizwa yami vele abengingenawo ama-feelings for abantu besilisa. Besifazane? Besilisa bengenawo. Besilisa okambuthe okay. Kade ngithanda amantombazane mina. Oh, okay. Cha umuntu wesilisa bengingamuzwa. Ingakho ngadecide ukuthi anginakhuze angishintshe ubulili bami. Okay. So ngoba ugowe through yonke le process uyishintsha from intombazane uyoba umuntu wesilisa. Manje uyenza wedwa lento because ngiyacabanga ukuthi na into ephathelene nama-emotions, support wawuyitholaphi? Into eyenzekile ukuthi ngithe sengifika ngapha ngathola umuntu engithandana naye nengisathandana naye manje oyintombazane. Uyena-ke ngamchazela ukuthi vele ube-understand-a lento ukuthi akukhona abantu abama-lesbian khona bakanje. Ngimchazelile ukuthi mina ngifuna ukwenza i-human transgender kanje. So yonke i-support bengiyithola kuyena. Ngoba wazi wa-add-a nanemali ukuthi angilekelele ukuthi ube ilento ofisa uba yona. Yebo. Okay, so umuntu o-supportive. Imanje ngiyacabanga la ekhaya ngoba uthi wahamba uyintombazane. Abazali balindele ukuthi amalobolo ayangena. Hayi ukuthi ayaphuma. Balindele lokho. Ila angithi sishaya khona manje. Ingakho kugcine sekuphoqa ukuthi ngicele usizo lana kwaba Blaqlife ukuthi bengisize ukuze ngizokwazi ukuthi ngisho imfihlo yami ekhaya. Ngoba manje sekufika isikhathi sokuthi ngilobole umuntu wami. Bona balindele ukuthi uzolotsholwa mina. Uzolotsholwa wena. So mawucabanga ekhaya bazoyithatha kanjani lolu daba? Angazi bazoyithatha kanjani ngoba ekuhambeni kwami vele lento yokuba i-lesbian bebengayi-understand. Ngoba nasemphakathini bebengayi-understand, bengibizwa ngamagama. Ngifuna ukucacisela nababukeli ukuthi akekho umuntu okuthiwa isitabane. Noma ngathiwa wesilisa noma wesifazane akekho. Umuntu usuke i-lesbian noma ugay. Phelela lapho. Kodwa-ke amagama ngibiziwe ngawo futhi ngihlukumezekile. Kodwa-ke ekhaya
nabo ngibashiye bengaka-understand indaba yami ngoba lesbian. Angazi uma ngifonela uzoba kanjani. Okay. Ngiyayizwa lento oyishoyo, but manje angithi uya-understand ukuthi uhambe ekhaya uyintombazane. Manje I'm sure khona nama-structures akho aseshintshekile kancane. Mawucabanga mawuqhamuka bazokubona. Bazongibona ngoba ngisafana naloya muntu kunje phela-ke sekukhona izinto ey'ncane ezidlukile ngoba senginanentshebe. Hayi sho ukuthi bokubona ngamehlo phela ngoba amehlo nawo ashintsheki. Hayi. Nanobuso bazongibona nasebusweni ngoba akushintshanga kakhulu ubuso kunje khona izinto ey'milayo yabo. Mina esey'hlukile. Namabele akusenawo. Kodwa nje bazongibona khona. Okay. So manje if ube-reject ekhaya, isicelo sakho ngoba uthi uyocela ukuthi phela fanele bahambe bayolobola bona balindele amalobolo, uzokwenza njani? Mabe ngi-reject akusho ukuthi kuzobe kuwukuthi namanje abakamukeli ukuthi ngilento engiyiyona ngazalwa ngiyiyo futhi. Ayikho into engingayenza ukuphikisana nentando kaNkulunkulu. Kusho ukuthi nami kuzomele ngimove on. Vele sengiyakwazi ukuy'mela manje. Ngizokhona ukuphila nomuntu wami ukhona o-supportive. Ngeke kube inkinga kakhulu. Kodwa nje bese ngenzela ukuthi ngenze izinto ngendlela okuyiyona yona. Nanokuthi ube ne-relationship nomndeni wakho. Yebo. Okay. No, ayikho inkinga, sizobathinta ekhaya. So lolu daba sifonela ba? Ngicela ukuthi sifonele umama ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngifonele ubaba. Uyena umama ozokwazi ukuthi mhlawumbe azame ukungizwa angidlulisele nodaba kubaba wami. Ngoba ubaba ayi cha ngeke azayizwa. Yena uzoshaya amagabade. Yebo. Yeah. No, ayikho inkinga. Asimthinta umama. Babukele emakhaya niyayizwela-ke istori ubhuti efuna ukuxoxela umama ukuthi-ke nayi wahambe eyintombazane kodwa usezobuya ewumuntu wesilisa. Siyacela-ke futhi siyabonga futhi ukuthi i-support yenu enisinika yona. Cela ningakhohlwa ama-banking details lapho ukuthi niphose sivivaneni. Inhloso ya-Blaqlife ukuthi-ke na yenze sure ukuthi ifinyelela kuwo wonke umuntu njengobhuti wethu lo mncane lana odinga usizo ukuthi-ke na akwazi uyodabula udaba lapha kubazali bakhe. So baningi-ke nabanye la ngaphandle abadinga usizo but asikwazi ukwenza konke ngamandla ethu ngoba asixhaswa umuntu uBlaqlife uyimele nje but ngosizo lwenu singakwazi ukuthi siqhubekele phambili. Siyabonga. Sawubona mama njani? Ngiyaphila mntana njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungsta la wakwa-Blaqlife TV kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Ngihleli nendodakazi yakho la ecela ukukhuluma nawe. Singakwazi ukukhuluma? Hayi ngingakwazi. Okay, siyabonga ngicela ungibambele. Sawubona ma unjani? Yebo sawubona hawu. Kodwa ngizokhuluma nomntana ngoba indoda manje. Uyena uMandisa lo ma. Manje kwenzakalani ngevosi yakho mntanami yini nomkhuhlane nini? Hayi ma ngifonelele vele ukuthi ngizochaza yona le ndaba le. Angithi uyakhumbula ma ukuthi sukela ngisasemncane isimo sobulili bami besithanda ukuthi singaqondakali. Yebo Mandisa. Shuthi manje into eyenzekile ngo-2021 ngahamba ngayokwenza ngawushintsha ubulili bami. Sikhuluma nje sengumfana manje ngokuphelele. Kodwa manje ungenzani? Cha ma bengifisa ukuthi ngiqale ngicele kuwe before ngiyenze lento le ukuthi-ke manje bengangazi ukuthi ngeke uzuvuma. Ingakho ngikhetha ukuthi ngitshele sengiyenzile. Mandisa esikhathini esingaka wazi kahle mntanami ukuthi ngithembele kuwe ukuthi wena oyongilethela iy'nkomo nami ngike ngigqoke ngoba uyazi ukuthi ngizele nabafowenu basazophuma baphuma imizi yabo kanti mina nginandodakazi. Ma kunjengoba ngichaza-ke kodwa-ke ayikho into esengingayenza manje ngiyaxolisa kakhulu. Inami ukuthi kodwa mntanami ukuthatha iy'nqumo uwedwa lapho ukhona ngikhona mina nguwumzali wakho ekutheni ukuxoxisane nami ngale nto le
usuyenzile mina ngizothini manje baba wakho. Lapho-ke inkinga ma wena uya-understand indaba yami yobulili bami. Inkinga iqala mase ufuna ukubonisana nobaba. Yingakho ngithe le nto le ngizoyenza nginganitsheni, ngingaqali ngintshene, ngizonitshena sengiyenzile. Ma sengiwumfana. Nginga-understand mntanami ngoba nguwumama ngithatha konke ubuhlungu ngibgodle nguwumama. Uma sekunesimo esivelayo esikanjena awungitshele la Wemandisi. Le nto yeni yenziwa kanjani ngakhathi sini? Angazi ngizoyithini kubaba wakho angazi. Into nje uma yenziwa udokotela kuningi ngingachaza ngingaqedi. Kodwa nje engisho ukuthi sengumfana manje ningamangali mase ngibuya ngoba ngiplana ukuthi ngizobuya ngonyaka ozayo. Senginanentshebe, sengiwumfana nje ma. Kodwa mntanami hayi yabona lokuthi sokuwumfana noma ngifisa ukusamukela lesi simo ngoba akukho la engizokulahla khona kodwa kunzima ukuthi ngisamukele kodwa kumele ukuthi ngisamukele njengomama ngizosibeka kuthini mina kubaba wakho. Uma usuyozama ngiyacela ukuthi uzame ukubeka ngendlela ongabeka ngayo. Okunye ngicela ukuthi uma usumtshelile ngalokho kade ngikutshela kona ukuthi ngicela ngitshelele umalume ukuthi kuzomele sihambeni siye kwalo muntu lo esengihlekisana naye manje. Ngifuna ukulobola. Hayi ngeke ungijobonike lesihlekisana naye-ke yena. Yena umuntu wesimame ma. Angithi uyazi ukuthi angithi uyazi ukuthi bengithandana nabantu besimame mina. So umuntu wesimame. Nkosi ungilahlelani. Ngiyaxolisa ma kodwa-ke kunje sekwenzekile. Ngisacela ukuthi ukuthole enhlizweni yakho ukuthi usamukele lesimo lesi. Ngoba manje sengiphuthuma indaba ukuthi ngifuna ukulobola. Avele nje ngabantu angazi ukuthi ngizoyibeka ngithini kubaba wakho. Manje ngiqala nayizwi sekwele ndoda. Khona-ke ebusweni ushintshe nanobuso uhlinziwe ubuso noma kwenzakaleni. Awungibekele manje. Cha angihlinzwanga ubuso ma kunje bushintshile senginentshebe sengumuntu wesilisa manje. Ma ngicela ukuthi-ke uzame ukuyiprocessa le ndaba. Ngiyazi ukuthi intsha emadlebeni akho yabo. Yabo mama besonto bayongibuka kanjani. Ngiyakhumbula uthiwe kodwa ngangithi mntanami wenza ngoba ukhule nabafana. Ngabe ngibukeka kanjani esontweni emphakathini emndenini. Kodwa ngoba ngumama dakwakho yini amalahle kwaze kwanzima emhlabeni. Hayi. Sawona mama. Hayi sawubona. Uzizwa kanjani esezobuya ekhaya amabele ngasekho? Mntanami ngibheke ngaphakathi ngibheke ngiphelele angazi nokuthi ngizothini into engenziwa manje kodwa ngoba ngumama kufanele ngamukele kodwa kwamukela kwami angazi noma uzokuphelela yini umuntu lobaba la ekhaya ngoba uzongixosha. Hayi kodwa ngoba umama uyazi ukuthi uthintwaphi ubaba wasekhaya uzokwazi nje ukuthi-ke na ukhulume naye abone because wonke umuntu uyakudinga ukuthi ajabule angithi. Kanjena ubaba ukuthi uyamthinta abantu engangokuba uma exosha ingane uma ukhulumela ingane kwawena uphuma naye ingane yakho. I know siyezwa mama. Siyabonga kakhulu for isikhathi sakho ukuthi ukhulume nendodakazi yakho ukwazi ukuthi-ke na uyizwe ukuthi bifisa ukuthini. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga mntanami. Okay. Okay na bye. Okay so sesizwile-ke kumama. Akungi-educate lana i-process yonke le ye-transgender because ngoba ngihleli lana ngibona nje ubhuti omdala and ngiyathuka mayethi umama hayibo izwi liyashintsha ngoba mina phela ngibona indoda ephelele. Ithini i-process yakhona? Hayi kubantu ngokuhlukana kwabo akufani indlela okwenzeka ngayo. Mina nje njengomuntu ngoba vele kade sengichazile nasekuqaleni ukuthi ekuzaleni kwami vele umzimba wami bekuwumzimba womuntu wesilisa. So konke lokhu kudla amaphilisi nemijovo akuthathanga isikhathi eside for mina ngoba vele umzimba wami ubuvele ukhandeke njengomuntu wesilisa. Okay so ilona intshebe bakwenzani udokotela khona enzani noma
No, angithi ngoba ngoba sisuke ngijova ngidla namaphilisi bekwenzela kona lokho. Intshebe enganginayo vele encane eyayiqhuma lana kodwa ayingekho ngangale. Kodwa ngithe after sengidlile amaphilisi ngajova nalemjovo ngibona udokotela nevoice yami yagcina isishintsha ngoba kade umuzwa umama ethi akasangizwa ubeyitshela umuntu wesilisa. Yagcina ishintsha nevoice yami ngenza nelona-ke ngenza nesejari. Yeah. Okay, so wena uyindoda ephelele njengase ngithatha umuntu wesilisa la ngimbeke ngithathe nawe ngikubeke akukho okushodayo kuwena. Uyindoda ephelele nje. Akukho okushodayo ngiyindoda manje ngiyindoda ephelele impela. Okay, so kukhona imjovo oyithathayo mhlambe owamaphilisi? Isakhona ngisaqhubeka nokuyithatha ngoba bekuthiwa ngakapheli vele i-process yami. So manje amaphilisi lawo uyawathatha impilo yakho yonke or kune time frame? No, kune time frame vele kuzohamba ngigcine sengiyeka ukwathatha amaphilisi. Okay, so manje ke ngiya-understanda uthi unomuntu and nimisele ngokuthi niqhubekele phambili. Yeah, siyazi ukuthi emshadweni iy'ngane zibalulekile, nizokwenza njani? Yeah, umuntu wami vele ngimfice esenayo ingane ekhona. Okwamanje bengingakaboni isidingo sokuthi sijahe ukuthi sibe nabantwana. So usa-right lo esanaye lo yedwa. Nikhulisa yena? Yes, so senobuye nibone in future. Yes, sobuye sibone. Okay, so iy'thombe zakho ey'ndala lezi usawugel uyayigcina zona? Ngiyayigcina kodwa angithandi yazi indlela osho ngayo ngoba sukela kudala vele benguboy mina. Ububoy. Angazi nje ngibuke njengogela kunje manje-ke senguboy ngokuphelele. So usho ukuthi umama akaze akufaka i-pink bowanyana akushutha isithombe? Hayi ngeke akwenze lokho. Uya-understand ukuthi hayi imini indoda. Wena indoda. So manje usumnumzane wasekhaya? Sengumnumzane manje. Hayi mawujabule kuhle lokho. Yeah. And asithemba ukuthi i-process yakho yonke izohamba kahle. Hayi ngiyabonga. Yeah. Ngiyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi hayi usedecide ukuthi yena ubhuti omdala manje sekuyena indoda yomuzi. Hayi siwu-Blaqlife isifise ungena kuwo wonke amagumbi sisize bonke abantu. Wonke umuntu enenkinga sifisa ukuthi kena sifinyelele kuyena. So siyacela ukuthi kena niphoste lapha esivivaneni i-account number iyavela lapha kwi-screen. Mawukuthi kena une-product ofisa ukuyi-advertiser, please nisendele umchafazo nisitshela ukuthi kena yibo leyo product. Mawukuthi futhi unenkinga, please usendele umchafazo usitshele ngenkinga yakho ngoba sifuna ukufinyelela yonke indawo and ngosizo lenu sizokwazi ukuthi sifinyelele kuwo wonke umuntu osidingayo. Please like, share and subscribe to Blaqlife TV. Siyanithanda, siyabonga.